ngenxa zebalala mugebisa ngamagama ngikubesi nami ngomuntu safana nje ngishopha umhlukumezi ngenxa zebalala mugebisa ngamagama Sikubingelele mbukeli weSiyaviva TV1 elamigama ngingo-MC Pholobaso Andile wakwaNgcobo ishidile emhlophe mawuthanda propaganda yasabeka bathi sixhivize singasuki urapper eraphayo owarapelo lova intombi zabo baqede baleyo bonke babuya babuza abantu mapholo bakwenze njani namhlanje siseMelmoti nganiza kwethu kwaDokotela UMABALENGWE uDr Mabalengwe ke waziwa njengelegama njengamanje lika Professor UMABALENGWE ephinde aziwe njengomqeqeshi nomakhi nomuthungi nomkhombi wenyathuko kulabo nalabo abasemsebenzini ofana nowabo asikusho ukugcwala umlomo lokho mdala kule game usebenzile kakhulu esebenza nezinyanga ezahlukahlukene wasebenza nababorofiti wasebenza nabantu abathanda uNkulunkulu wasebenza nabantu abathanda into ezesintu namhlanje ke semzini wakhe sithi nje cha ake sizozwa ngempilo yakhe sizwe ngendlela asebenza ngayo bese sinitshena nangezinto ezijulile ake sithi shwi kuyena ngoba siyambona nangengena ephuma endaweni ethanda ukubanzinyana la kade ephuma khona esicishe soyixoxa mina nawe cishe uyabona sakabhuti le imoto ligcwele iceke sithabatha basomuzi njengoba kade usibona kuningi osazokubona okwamanje ake sisondele eduze kwakhe lapha elungiselela ke ukungena emagcekeni akhe umbukeli ke weSiyaviva TV1 uzosibuza umbuzo oyi1 ukuthi kungani size la eMelmoti siSiyaviva TV1 zokhumbula ukuthi Siyaviva TV1 sisifikela mathupha ngoba sisuke sihlosa ukuthola kabanzi ngaloyo dokotela sifike sifuna ukwazi sisi kahle ngaye ukuthi ngabe umkhufefe nje wenyanga noma uqondile ungqo noma imfunda makhwela noma iscam angazi ukuthi umuntu okwazi ukuveza umuzi wakhe engakema abantu kanjani uma engenawo umunye umgodi angaphinde balekele kuwo aqashe kuwo okwamanje asondele kuye udokotela omkhulu uDr Mabalengwe sikhulumisane naye nje bukhoma cishe uyibona ke imoto unyanyavu isabizwa ke ngefa something car uyabona umacekeceke lo imanyuli intombi enzima kabi uyayibona nje bukhoma mhlamba senze indlela ukuthi sikwazi ukukhulumisana naye udokotela njengalesi sikhathi kanza kwethu angazi noma niyayibona lento engiyibonayo la but ke sizokhuluma nje nodokotela kungabi ndaba zalutho dokotela omkhulu siyakubingelela siyakwamukela siSiyaviva TV1 sithokoziswa na ukubonwa la ekhaya izinga lokho liqhubeke njalo kwesaselishiye kuyilona siyazi ukuthi uyinsizwa esebenza ngokuzikhandla nethanda ukusebenzela umphakathi wawo abaningi abantu abakhula bebona izitezi emaThekwini namhlanje basibona egcekeni kuwena abaningi abantu ababona abakhule bediza imoto ethi dizleya mayebona unyanyavu lidlula lihamba umlungu noma India wisibuko endaweni yangakini mhlawumbe kusilandisa kafishane ukuthi la kukuphi mhlawumbe nje akusiwona umuzi wakho umuzi kababa wakho mhlawumbe akusiwona umuzi kababa wakho umuzi kadadewenu noma umngani wakho sesiphaphile thina siSiyaviva TV1 uzokusiyalele namhlanje sicela usithathe usibeke usamukele emagcekeni yakho baba ake nginibingelele mapholoba iSiyaviva TV1 ngiyabingelela kusukela emsakazweni yonke yonkana yakaSiyaviva kuze kuzongena kuSiyaviva TV1 okhulumayo ke njengamanje uNtombela abamazi ngoNikiniki Do indumandumane yaduma kuqala kwaze kwaba khona indumandumane nje ingoba kwakudumela uNtombela emhlabeni efunwa abantu bonke ngokwazi umuthi nangokuduma ukuthi akwazi ukuthi uyaborofita kuze kwandele into yokuborofita sasembalwa kakhulu lana kuseMelmoti endaweni abaningi bayazi ngokuthi kuSentembeni singaphansi ke kwenkosi yaSentembeni induna ikhona la ngezantsi umntwana ongiphethe umntwana ufana iZulu okuyena ke owangisusa lapha kulawa maqhuma lapha phesheya mobona lezakhiwe lapha yangaphesheya kulapho ke sakhe khona ngingasho nje ngithi ngingokudabuka
kule ndawo angisona isifiki angifika mhlawumbe ngoba ngibalekela izimpi zangifica emaThekwini zangishiya emaThekwini kodwa la kuthe makhamba ubaba emhlabeni ngase ngiplana ukuthi kufanele uNkulunkulu makwenzeke ngisiza noma ngiphumelela kufanele ubaba ngimakhela umuzi sasakhe ngale phansi ngezindlu nje zodaka okusho ukuthi ke makhamba ubaba ngase ngithola le ndawo nginikezwa iyona induna yami lengiphethe la ngaqala ke ngakha ngodaka ngiselene salukwazi esumama ngithe ngakhe ngodaka la ngase ngihamba ke ngithathwa amatheku ngemva kokuhamba kwamama emhlabeni kuhambe kwahamba ke ngoba bengiyinyanga yakhona la ngathwa sala umfulungale phansi inkwalini lapho nami engiphahla khona mangena ke la ekhaya kujwayele ukushintsha izulu linethe noma likhifize noma liguqubale ngani ngoba ngisuke sengizongena lapho kunamakhosi khona izulu lijwayele ukuba nje ngisuke ngale phansi ngizofika la so ukuhamba kwami ke ngiyeThekwini kwase kufika ke izwi lelela ngifica la ngitshela ukuthi angibuyele ekhaya ukubuyela kwami ke ekhaya benginomfana wami nje usicelo lo okhona manje kule yandlu yestezi engaze ngathatha isinqumo sokuthi kumele ngimenzele into enhle obedamane efika kumina eThekwini ngihlala emabuilding abelungu abantu bazothi uNtombela uhlala eflatini abantu bazothi uNtombela uhlala eThekwini obekungangisiza ngalutho ke nokho ukuhlala lapho ngoba lezo ndawo akuzona ezami kwafika into ethi mhla ngihamba emhlabeni ngiyolalaphi lapha abantu abayofike khona babona imumva likaNtombela ngoba imumva lomuntu ilona elibalekile kunephambili ngoba iphambili usuku ungazi ukuthi uyapi kodwa imuva lakho ilona elibaleke kakhulu lo mfana ke wafika kumina eThekwini wathi baba ngicela ukuthi sakhe nje noma indlu yokuthi ma usekhaya ukwazi ukulala sakhanda la rondo lelia elingale yona ndlu yokuqala la engafika ngaqasha uGreater ngafaka uGreater la mhlawumbe eminyakeni e4 endlule ngafaka lelia rondo lo mfana lokho ecela imali lakha ngingekho laphela hawu ngithe ngifika nami ngayibona ukuthi cha senginayo indawo yokulala sekuyalaleka indawo yokulala senginayo okay ngalo ngikuthala kuze ekhaya kuthe ngonyaka odlule ngelockdown ngathatha isinqumo sokuthi kwafika into nje ngihlele wa-MCA ngathi sengilwe kakhulu namandiya ngalakhulu nabantu baseThekwini ngalwa kakhulu nezinyanga zaseThekwini ngoba eThekwini into yaziwayo ukuliwa nje inyanga zakhona zazi ukuthi kufanele zilwe kufanele zibe kwi-competition zazi ukuthi ubani uyamdlula ubani kanti eqinisweni lilonke ayikho inyanga ibingafuni ukwazana noNtombela futhi ayikho inyanga ibingafuni ukwazi ukuthi uNtombela uphila kanjani kuleso sikhathi ke ngempela bengingenalutho kodwa benginazi izimoto ebezingijabulisa ngaleso sikhathi beyisezingeni lami la ngaleso sikhathi emveni kwalokho ke hayi ke bafowethu ngathatha nje isinqumo sokuthi ke angibuye ngize ekhaya ngoba ngiyinyanga ngethwasa ngiyaziwa kwelakithi mangiqhamuka futhi ngiyahlonishwa ngoba nami ngiyahlonipha hayi ke ngaqala ke ngakha bafowethu ngaqala nje ngasusa lendlu le wathi lo mfana baba sekwanele sesingaqala manje sikususa ukukhuluma ngavele kwathi emini mapholoba ngathi imoto zami zonke odriver bangene phakathi eish ngathi zonke lo usho lonke loluxhaxa oligcwelela egcekeni ngavele ngathi nje udriver nodriver kabamba ukhiye ihambe ziyoma egarage ngathi ngiyabala ngathothi zu8 imoto yes sayingakabi ingaka cha okay athothi zu8 ngathi ayikhona asamenze ekhaya bathi yini mkhulu ngathi mina ezami imoto zonke yes ayihambe ziye ekhaya ziyolala ekhaya bekunalesiza ke la salendlu yes zafike zagcwala la kwathi kusa abantu babebona imoto igcwele igceke nobani wayebuza ukuthi ezakhe zonke lezi imoto kwakuphoqa ukuthi baphenduleke ukuthi imoto yezami ngoba ubaba wazahamba emhlabeni engakaze abe nayo imoto oh yes kusenalo round kuphela kusenalela rondo nomxhaso engangushiyile ngalezansi izona izinto ezazikhona la ngaphakathi so ke ngasithatha ke isinqumo sokuthi cha njengamanje sekufanele qale kubonakala ukuthi ke kahle phela la isekhaya futhi ke isemzini wendoda futhi ke isedlozini yaqala ke yasuka le yandlu ngathenga iplani
kwafika into ethi emhlanga kwakusehlathini kwafika into ethi eBhalito kwakusehlathini kuseyimobeni sihlale sidlula khona siye eThekwini kuneyimoba namhlanje wonke umuntu uzazi ukuthi ungcono maye etshela abantu ukuthi yena uhlala eBhalito atshela abantu ukuthi yena uhlala emhlanga kahle kahle kusehlathini okuthi ke ayikho indawo engeke izibe nayo lento oyifunayo ngifuna ukukhuthaza abantu ukuthi into oyifunayo nothanda ukuba yiyona yenze la uvela khona yenze la uvela khona ngoba uma ngathi mapholo bangithathele nje ngize ngagcina ngiyakhela lesi stage ngasithatha ngayosibeka eThekwini mhla mina ngife eThekwini kuyothwalwa ibhokisi lami nesidumbu sami sizobekwa la ekhaya lapho esingekho khona istage lapho kuyobe kugcwele khona abantu ke bezongcwaba mina ekhaya bethi cha saze safika sabona kwaNtombela hawu uhlale emabuilding nje kanti unje so ke izinto kakhulu abantu bakholelwa kuzo uma ngabe umuntu esehambile emhlabeni bese kuthi ubengakhi ngane ekhaya babe vele bengihleba kwazona lezo inyanga zingihleba zithi hayi uhamba ngezimoto akakhi ngane ekhaya nakhona la emakhaya ngafika akakhi ngane ekhaya imoto igcwele umuzi akakhi ngane ekhaya umuntu ke ngayifundisa into ethi kufanele ulinde isikhathi sakho futhi ungangeni kwi-competition ngoba uzongena kwi-competition bese ushawa imarathon ukuthi ucomparison nomuntu onejubane eningalingani naye akushiye uyayibona maye dokotela umuntu othi ngelinye ilanga ngiyafisa ukufana nalo dokotela futhi sengiyazi ukuthi lapha enginegolide khona ila elishayina khona uma lingashayini kusuke kusazobhekisisa ukuthi igolide ngempela wena sikubona ufaka amagolide uhamba ngeimoto ezinkulu sikubona indumbe yakhe isezingeni eliphezulu ngiyafisa ukuthi dokotela ngamafishane nje unikeze umuntu osekhaya imessage ethi la ekhaya engeza yini ezombi igolide bese usiphi inombolo into engingayisho nje bafowethu ukuthi la ekhaya la kwaNtombela kuyaphileka amapholoba mawehla uthi kunestebhisi ngale ngoba lo muzi uhlukene kathathu la ngezansi ngibheka ukuthi umuzi kaBaba la ngasenhla kukwami namakhosikazi ami le party lengale ngezansi mapholoba ngikhandela ukuthi njengoba mina ezimweni ezimbi ngemina ngajikelwa abantu ngaze ngajikelwa ngisho umndeni wami ngalekelelwa abantu bakomalume ngazibona nginomndeni ngabo lo muze engwakhe ngalezansi ukuthi abantu mabefikile la ekhaya mapholoba abantu bangalala egarage abantu bangalala emjondolo yes ngoba omunye umuntu uzofika mapholoba kanayo imali yelodge ngoba ubeka imali yokuthi azobona inyanga yes so umuntu mayefikile mapholoba ukufika kwakhe lo muntu ubalekile kufuna azazi ukuthi unendawo that's why kwaNtombela ngingafuna abantu aba more than 20 ngosuku ngoba kufanele ngikwazi ukubhekana nabo ngikwazi futhi ukubasiza nabo bezizwa bemukeleka bezizwe benelisekile ngoba umuntu megula wazi ukuthi mefika kudokotela uzophila so akangathi umuntu esefike kumina amapholoba ngimnikeze 5 minutes sengathi ngishayela itekisi ngoba mangishayela itekisi ngishaya ihutha ngihamba endleleni ngilayisha abantu bangene babe u15 laba bawu15 angisenendaba nabo ngoba sengijaha abantu engingakabalayishi mana ke mkhulu yeah uma ungatshena isizwe esilalele njengamanje yeah buthi iyiphi inombolo ngempela kufanele sishayele masifuna ukukhuluma nawe uma nifuna ukukhuluma nami inombolo kufanele niyishayele u073 073 646 646 00 70 70 siphinde u073 073 646 646 00 70 bese kuba ke nokhokho siyasithi le nombolo iukhokho yes 072 072 570 570 56 06 072 072 570 56 06 angusho lokucaca mapholo ukuthi abantu bangaphoxeki mabethola ama-PA yes kodwa uma usufike kumina mreport emengakuphathanga kahle ngoba nginazi izandla zokuphatha abantu kabi yes so lokuqala lo msebenzi buka ufike ekhaya ungaphatheki uyabona uBhalito lesimakhele
eThekwini ngathi nami ngifuna ukuhlala eBhalitho kodwa iBhalitho yami yes yakwaNtombela ngathi ngifuna iBhalitho yami njengoba ubona ngine Wi-Fi la ekhaya kune Wi-Fi umuntu mengena la ekhaya kuvulelwa iAircon ngithi ungalimoshi idatha lakho ngoba usufile kwaDokotela anikezwe inamba angene kwi-Wi-Fi yala ekhaya yizothiwa futhi uwe owafika naloshune ezinyangeni zizonke ukwazi ukukhipha nje incwadi yokuthi umuntu ungahlala 3 days ekhaya engayile kaDokotela engayile emsebenzini mayiphuma kuwena njengoDokotela asho nokuthi yimi vele yimi umsungulwayo ngoba imina vele chairman lapho leyo kupromota ke yokuthi izinyanga zibe kwifirm nokuduma nayo ngizwa beyikhomba kuwe ngayiqala emakethe yes bekusuka umuntu eGoli athi ngiyobona uNtombela emakethe phansi kwebridge lapha ngiboshelwa amajuba khona kungani Dokotela uma kukulezi zinto zama amen kukhona abantu abafisa ukuhoxa mabezwa kuthiwa kuza wena isizathu esenza lokho mapholoba inkunzi icija ngokuhlaba kwayo inkunzi nenkunzi icija ngokuhlaba kwayo I'm very sorry ukulikhuluma iqiniso I'm very sorry ukulikhuluma iqiniso ukuthi ngitshela abantu ukuthi abanye baba profeti ake ngisho nje laba bama 90s abafika manje ngoba sisuka kude nalento kudala laba bala eminyakeni yami ya laba bala bama 80s 90s bama 2000 leke ngama 2000 bebeze bethenga abantu abanye athenga umuntu ukuthi ubongiseshela emzini othile ukuthi zithini indaba zakhona ngoba ngifuna ukufika ngiyohlula uNtombela ayish Dokotela ngenxa ukuthi uchazile siqala ukuthi mawujwayela ukufika lapha ekhaya izulu like lenza okuthile siyalibona lenza kona kanti ningi nomsebenzi sisafisa ukuthi siphenye ibheshu usibone siyacela ukuthi usiphindele inombolo zakho otholakala kuzo inombolo zala ekhaya u072 570 5606 073 646 0070 impela imini nobusuku siyasebenza njengoba ubona nje sinane inkomo abantu babonga ngayo yonke into mawusemakhaya uthola yonke into ngoba umuntu angangabi nayo imali inhloso akusiyona imali mapholoba inhloso ukuthi idlozi libe nezithelo zalo zedlozi bese liba nendawo inyanga ingasebenzeli la khona umuntu angeze ukwazi ukuhlala khona inyanga ayisebenzele la umuntu azozizwe ecomfort khona noma abe kuthiwa inyanga ibiza imillion kodwa umuntu akabe comfort futhi aphinde abe ne welcome ngani ngoba usefike kwaDokotela Dokotela omkhulu asibonga kuba nawe sisafuna ukukuhalaliselana kakhulu ukuthi esontweni lilodwa usuthenga imoto eyidlulile kweyimbili cishe zintathu esontweni lilodwa ngizosho nje ngithi zizonke mhlambe la enyangeni kaNovember ngithenga imoto ezo5 hayi uNovember phela nansi njenye njoba ngena nansi ngena nayo nampa sebengilandile njoba izulu likhifiza nje sekubizwa mina Dokotela omkhulu siyathokoza siyabonga baba manini manje nihambe asithi sifundisa le moto kodwa nginomuza ngifuna ukubuza wona yakwazike owodwa nje umuntu beseke mina madoda ngaba ayijala ayingane mangaki na mfundisi nawe phela lesine namhlanje mfundisi amen ngiyabonga mfundisi inqwaba yabantu ekhaya Dr. Mabalengwe njengamanje ushana abakhethwa bengeniswa ekhaya iyathi yebo osinangu mina omama silandele senkonzweni waze waphuma ke nangeseyintabeni zaseThekwini wabuye sayindoda ke ngaka nathi singasayazi sinkulu ingaka kodwa siyamazi uzalelwe kithi khumbula Ntombela kamachilizi uma wakhe
bani manje? Udokotela. Yebo. Wafika ezongipha 20 rand ngelinye ilanga. Kwakusukaphi? Kwakusukaphi usiboleke nje ba? Kwakusukaphi lo 20 rand Nkosi yami? Sanibonani. Ngangibonga kakhulu wangitholela ifoni nje emgwaqeni sengingasazi ukuthi ngibeke phi sengitanta ngabona ukuthi kuba yatholwa abanye ngaba ngiyitholanga ngaza ngazobonga ngathi ingane yami okuncane kuyoba ngokukhulu ngelinye ilanga. Yebo. Imoto ingaka. Yebo. Lena nje sisafuna ukuyidila sikhulekele lefikayo nje. Hayi, Sicabanga ke ngoba leyo fona ngiyitholanga ngisho la endaweni. Yes. Ayithola le ngasemgaqweni. Yebo. Phezulu le mawuphuma emgaqweni omkhulu. Umfana uya drive ngithi hey mana wo. Man. Ngithi mana. Yena lo mhlalisa ku Double Story. Ngithi mana yisa ngaphi isondo xamalaza. Awu. Uthi yini ngithi hlehla aniboni phela nemehlweni. Khona ifoni la. Ngisemotweni. Ngithi khona ifoni la. Wena usabona ngamehla semhlabeni noma wawusubona ngalawa? Khona lokho. Khona lokho. Mayehlehla umfana ngithi mina yehla ungicoshele nayo ifoni lapha. Ehla umfana acosha ifoni. Cathi leyo foni yahlala mhlambe la ekhaya iviki. Awu impela. Yahlala impela iviki la ekhaya ngabuye ngayibeka ngathi hayi niyoza ukuthi ubani umnikazi wayo mefika. Ngabona manje esefika ezongipha 20 rand ngawuthatha ngayothenga idrink lo 20 rand ngoba nginenkolelo yokuthi isibusiso sehla kumuntu omdala kufanele wenze ngaso something khona kuzofaka ukunika. Ngiye ngijele ukuthi uma nginikela noma ngipha benginento ethi ngifuna ukuphinda futhi manje ngoba siqala unyaka senza ama food parcel sekufuna sivala unyaka futhi senza ama food parcel kanti manje kushayela umcimbi omkhulu ngomhla ka 31 yeah before umhla 31 ngoba sinalo umcimbi omkhulu lawa abaculi bekufuna futhi omama sibenzele ama food parcel. Hey zihleliwe uyazazi lo. Awuboni kumnandi siyaviva no MC Bolobas siyaviva awubeke kumnandi siyaviva no MC Bolobas siyaviva kumnandi siyaviva no MC Boloba andile umejalo kokweleta andile mdaka ngobo umejalo kokweleta andile wemdaka ngobo umejalo kokweleta awubuke nje siyaviva awuyazi kumnandi siyaviva MC Boloba siyaviva awubeke kumnandi siyaviva na MC Boloba siyaviva awubeke kumnandi siyaviva na MC Boloba siyaviva